Igama kubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ukubhaka udakwe yini ingqwele ebhoqabhoqa imiza abafokazana ngotholo lodwa likamentshisi ethuluza ngihambi nalo ngilifice ensimini xa muxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwaja obhajwa ikhulule ngumfoka amakhanda khanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dame lingasho ubusika nehlobo ngwele ngaphuphi inyoni ziphupha amihla namalanga mthombo ogelezayo ungabonakala amanzi aqhamuka kubonakala lapha ephuma khona ngathini mina bathini bona kunjani makusha cha ngizokhuluma kusasa hayi namhlanje kusasa iSunday ngibuzile ke kubantu ngoba mina ngumuntu okhuluma noma ingane into esokuda ineqiniso phakathi ngizokhuluma kusasa ntambama ngo5 Sunday ngizokhuluma ngendaba ethinta igcokamelisho umculo kaMaskandi loyo akasekho ozongivala nabahleli bemcimbi baseThekwini nenkinga nje akabhekane nazo ngizana iqiniso ayikho into engiyikhuluma qedwe ingabe njalo ngasho ngathi inkosi uNyazi ngokwasemazulwini kumele ahambe ayogcoba isilo ngoba sinamandla isilo kodwa ngabe sengithinta udouble thinta iringi ngathi uNyazi akayogcoba mayisegcobile ngizobe sengiyabuya sengizochaza indaba yeringi ayifaka ngelanga le coronation yakhe jabule ngoma mangibona ukuthi izinkulumo zami ngiletha la abaholi abakhethwe uNkulunkulu bayakwazi ukulandela uma sekukhulunyiwe emhlabeni kwakhulunywe ezulwini kusasa iSunday uNyazi luzobe lenzani lubhabhadisa isilo uma ubhabhadiswa usuke ugcotshwa ukuba uyavuma emhlabeni uyavuma emazulwini ukuthi usuzo submitter ngokwaka spiritual anda lobuholi nabo futhi bayakumukela bayafaka ugcobo phezukobunzi lakho ingakho uma ubhabhadiswa kuba khona ngisho nanamanzi kuba khona ngisho nanendlela yesystem esidliswayo uma ubhabhadisa ukubhabhadisa nokugcoba umuntu into efana ngoba usuke sewumqinisa ngokwaleyo nkolo okuyona khumbule futhi ngakhuluma ngathi lapha eOrlando ngathi MK ayihambe iyokwenza imanifesto ukuze kulawuleke ama-spirit ngoba ama-spirit amaqabanalala ngaze ngasho ngathi agxishe ngapha ngakwi-ANC kodwa bengabe benza imanifesto iMK ama-spirit azokwazi ke nalabalele ukusupport uformer president because phela abafuni naye nangampela kwenzeka lokho buka manje ukuthi kwenzakala imbuso manje yenhlangano ANC sebeyaqala manje bahlukana phakathi hayi ngoba kuumuntu obahlukanisayo yilama spirits ayalala kuneqiniso manje afuna ukulimela sekumele kwenziweni kugadwe ukuthi ngabukhona imistake encane eyenziwa ubuholi beANC ophezulu ngoba one mistake wonke ama spirits ayathutha eza ngapha kwiMK nakwezinye inhlangano elwela abantu buka ingasali ANC ingena value anymore base hlambe ama spirit kufana nawe makuthiwa ushiwe idlozi kufana bengabe wathwala ngenyoka makuthiwa isikushiyile inyoka yakho kufana bengabe usupport ama spirit thiwa ama spirit manje asekushiyile ngoba uhlulwa zingqinaba ayikho into engiyoyikhuluma qede kuthiwe lonto ayenzakalanga ngoba ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana emazulwini kunezinto esizibona before zize emhlabeni i-decision ngomuntu ayithathwe emhlabeni ithathwa ngokukamoya emhlabeni bisifika isiyagoqwa isiyaboshwa isiyaqedwa i-advantage yami izinto ngizibona ngokwasemazulwini ngiphinde ngiyibone kwasemhlabeni ingakho mangikhuluma ngithi inkosi emhlabeni ngiyindodana kaNkulunkulu emazulwini njengamanje ke abatshela abangathi mina indlela enginamandla ngakhona ngikwazi ukulwa nezimpi zomuntu ngoba khanda oil eyisuke sekuthiwe ngekaphinda belutho amabhizinisi akho umuntu nemisebenzi yakhe sethishona phansi beke nje walalela wangizwa kwabanjiswana ngoba ayikho impi enqoqwa ngaliwanga once ngathi ngiyakulwela ngoba khanda unawo ngizonginqobela lapho
as long as makuzobashiswa kuyimanje nje khona engiyobalwela manje ngoba khana oil phela bagcwele ngoba yini indaba into mase ngiyishilo ayigithi uma ngikwazi ukuhlola into ezinkulu kangaka how much more inkinga zomuntu osekhaya how much more ingakho ngithi nje ngizokhuluma kahle kusasa ngo5 sengichaza udaba lomculi kaMaskandi nabanye angisafune umuntu ke manje ozoloke ngibuza ipasi nespecial ngemculi kaMaskandi nani ngizogeqa amagula kusasa wena onyanyayo fuck off vese ngeke ngizwe ngempatha mina so wala ngiyakufakela nangisikisi